Nina bakambombo shomnyama nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili. Ukugezwa kwabaseGoli eSilweni kwethulwe Olwezindlu EMUDEN kanti bahlinzekwe ngeinsiza eMtubatuba. Uhulumeni wasesifundazweni saseGauteng uhambele ke esigodlweni kwakhangela amankengana kaNongoma enyakatho KwaZulu-Natal emcimbini obalulekile wokugezwa kwawo. Ukugezwa kwalo hulumeni ke kulandela isehle senzeka ke kulesa sifundazwe sokhothama kaNdlunkulu umntana enkosi kaDlamini ngoMbasa ngonyaka ka2021 emva kokungeniswa esibhedlela sakhona eDunguzela. Uhulumeni waseGauteng ubuhambisana nabenhlangano abamatekisi yaseFaraday khona eGoli. Usingathwe ngaphandle kwahulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal umcimbi okuzogezwa kwahulumeni waseGauteng kanjalo nezitombi kanye nabemboni yamatekisi aseFaraday. Lokhu kuzimva kuba lezi inhlaka zonke zaba ingxenye yokuphelezela umzimba wendlovukazi uMantombi Shiwe Dlamini Zulu usulethwa esigodlweni kwakhangela amankengane. Lo mcimbi ubuhanjelwe izitombi ongqongqoshe basesifundazweni iGauteng kanjalo nabemboni yamatekisi aseFaraday. Isilo misizulu kaZolithini sizokwelisa ukujabula ngobudlelwane obukhona phakathi kwalezi ifundazwe zombili. Ngicela ukuba ngibike kinina nonke ngibonge kakhulu futhi esizweni endlunkulu yonke engubaba nomkhulu bami no anti bami nabafowethu nodadewethu abakhona namhlanje njengendlunkulu ukuzozimazisa lo msebenzi omkhulu kangaka kulolu suku lwanamhlanje. Bondaba ngithokoza kakhulu ukuthi namanje sisabambene. Ngiye ngasethimbeni ngibuyela kuGauteng abahamba nomntungwa ngibonga kakhulu mama Mazibuko ngengikubize ngegama Khondlo ngihlonipha kakhulu kuba ngibiza abantu abadala umuntu omdala yabizwa ngegama Khondlo mama Mazibuko. Ngiyajabula ukuthi uMEC umama uMazibuko wakwazi ukuthi asebenzise amandla akhe ukuthi amukele ukuthi yena engawenza futhi uyowenza lo msebenzi ngenhlonipho kuze kube sekugcineni. Ngiyathokoza kakhulu MEC. Uhulumeni waseGauteng uzokwelisa ukujabula ngokwenziwa kwalolu hlelo lokugezwa kwahulumeni waseGauteng kanjalo nabemboni amatekisi kanye nezintombi. Sisuke ekseni eGauteng sa driver indlela yonke ukuzofika la. Sibonga namathonga amakhulu ukuthi bakhona ukusikhusela ukuzofika la sikhona. Bayede sizohlanjululwa njengoba sekuchaza ukuthi akuhlanjululwa abantu kodwa kuhlanjulwa ioffice kuhlanjulwa uhulumeni wonke waseGauteng. Sizonza konke indlunkulu efuna ukuthi sikwenze ukuthi sihlanjululwe ngoba la simekhona sisahlonipha amasiko. Sicabanga ukuthi amasiko akufanele ukuthi ahlonishwe ngaso sonke isikhathi. Ngizobuyela emuva bayede. Indlula mithi ende kunazo zonke iphinde yancoma amagalelo kaNdunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu Buthelezi ngeqhaza lakhe aphinde alwe kuze kube sekugcineni ukuqinisekisa ukuthi isilo misuzulu kaZolithini siyahlala ehlalweni. Akagcinanga lapho uphinde wafisela uNdunankulu kaZulu ukululama okusheshayo. Ngiyafisa futhi ngiyacela ukuthi ke sikhumbuzane. Ngiyambonga kakhulu uNdunankulu kaZulu umntwana wakwaPhindangene ukuthi ukwazile eminyakeni akuyo ukuthi alimele iqiniso kunzima. Bemkhomba ngemini ebizwa ngawo wonke amagama
khona lapha endlukulu kodwa umntwana waqina walimela iqiniso njengomuntu omdala noyikhanda noyindunankulu la undunankulu walesi sizwe naye lapha khona oIsilo ngoba sigezezwa ukuthi ubamba bambekile asithi noma sikhuleka sithola isikhathi simbeke naye emkhulekweni yethu. Isilo misuzulu kaZolithini sibe sesikhomba izikomo okuzogezwa ngazo lezi inhlaka ezisuka esifundazweni iGauteng. Ezindabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo kwakhangela amankengane kwanongoma. Ngqongqoshe umnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSipho KK Inkosi usenxusa ukuthi kungabi khona abaphazamisa uhlelo lomklamo wezindlu EMUDEN maphakathi nalesi sifundazwe. Umphazima kaLanga usho kanjena ke emabhanoyeni ngaphansi komasipala waseMvoti maphakathi nalesi sifundazwe ngenkathi kwethulwa ke lomklamo wezindlu wakhona EMUDEN. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uhambeleke endaweni yaseMUDEN maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal nokuyilapho ke bethule khona uhlelo lokwakhiwa kwezindlu kumawadi amabili kule ndawo okuWard 8 noWard 11. Sizonke ke lezi zindlu ezizokwakhiwa ziyisikulungwane ezimbili kodwa ke kuzoqaliswa ngezingama-300 nokuyisigaba ke sokuqala. Konke ke lokhu kuzodla umnyango imali ngaphezulu kwa-49 million amarandi. Ohola ke lo mnyango Sipho KK Inkosi uthi ke bafuna ukufinyelela kuzo zonke izindawo zalesi sifundazwe belethe intuthuko. Sizothula izindlu eziyinkulungwane ezimbili 2000 wezindlu kodwa ke njengoba nazi ke ukuthi sijwayele ukuqala ngo300 namhlanje sizobasho ukuthi u300 uyaqala njengamanje udleke imali ecishe ifike ku49 million rand njengoba le ndawo yaseMUDEN sibona ukuthi hayi ngithe ngiyabheka ngiyaqalaza angiboni neyodwa indlu ikona ke okudala ukuthi siphuthume size la eMUDEN kulama wadi lesizoqala le project le. Inhloso yethu ke ukuthi sifinyelele kuyo yonke imiphakathi yaKwaZulu-Natal ikakhulukazi la esingakaze sifinyelele khona siwumnyango ukuzonikeza abantu bakithi izindlu and sithemba ukuthi abantu baseMUDEN njengoba nje sesiwabona ngisho amakhosi amathathu already esekhona la ezohalalisela umphakathi wala eMUDEN. Ikona ke kumsebenzi wethu njengohulumeni ukuletha intuthuko kubantu bakithi. Uthi ke ngosuku lokuqala bengenile kulomnyango basithathela ke isinqumo ukuthi ke uma izindlu sezakhiwe kungabeke kusalindwa kodwa ke abantu bangene kuzo ukuze ke kugweme lento yabantu abazingenela ngongemthetho ezindlini. Isinqumo sesifike sasithatha nje eminyangweni mhla ka24 kuMeyi sikade singene ngayizona ukuthi funeka senze isiqiniseko ukuthi izindlu seyiphelile zingalindi kuvesa kufakwa abanikazi bazo ukuze abantu bahlale ngokuthokomala endlini zabo. Le ndaba lokuthi sithi siqede wonke u300 ngaphambi kokuthi kungena abantu ezindlini into esithe sicela ukuthi ime leyo nto ngoba iyona legqugquzela abantu ukuthi bangene ngokungemthetho ezindlini. So ke njengoba ke sila sizwe kubeka lokho ukuthi mase iphelile nje izindlu noma ngabe ziyishumi abanikazi bake bangene bahlale khona ukuze bayigade iproperty yabo. Futhi ke labo mawunga labantu bamawunga kanye namaphara ngeke akwazi ukungena phela uma ngabe sekuhlala abantu ezindlini. Akugcinike lapho baphinde bahamba behlola isimo sokuhlinzekwa kwamanzi kule ndawo njengoba ke sekuyinsakavukela umchilo wesidaba ukuvala komgwaqo kule ndawo umphakathi ke ukhala ngamanzi. Kade ke sizobheka nendawo lapha nokuhlanzwa khona amanzi okufanele ngabe abantu bala eMsinga wonke kanye nese Great Town abanankinga yamanzi kodwa inkinga ukuthi ayilungiswa indawo ezifile lapha. Yabona kunamaphampa u3 lapha amakhulu ofana ngabaphampa 8 megaliters ngosuku kodwa manje kusebenza iphampa eyodwa nokuningi nje okungalungiswa okuzofanele ukuthi sihlangane njenge DDM kumasipala abancane kube umasipala omkhulu idistrict nathi siwumnyango wezezindlu ukuthi senza kanjani ukuthi lezi zinto lezi eziphazamisa ukuletha kwentuthuko iphuthume. Lesigezi indaba ze1KZNTV ngengosamukeliso Nqulunga ngiseMUDEN. Umphakathi wakwaDwane eDukuduku ngaphansi kamasipala uMtubatuba enyakatho nesifundazwe uthola ithuba eliyingqayizivele lokulethela zonke izinsiza eduzane okuhlanganisa uSASSA kanye nabamabhange nokunye okuningi. Ikhanselela kule ndawo lakhe Xolani Nqwabe uthi lokhu kuzosiza kakhulu abantu ukuthi bangayi endaweni zasemadolobheni ukuyofuna usizo.
Bebephume ngobuningi baba besifazane baku-Ward 1 ngaphansi kwamasipala uMtubatuba ezweni elisha ukuzothola usizo lwahlukene njengoba bekunezinhlaka ezahlukene ukuhlanganisa bakwaSASSA kanye namabhange ahlukene abagcinanga lapho njengoba phinde bacotshelwe nangolwazi mayelana nokuthinta ukuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane. Sineyinhlaka ezahlukahlukene engifuna ukusho ke ukuthi ke emsakazi inhlaka esiyimemile simema agriculture la khona sizofundisa abesilo noma abesifazane kuyinyanga yabo. Sizobafundisa ukuthi ubhatata uyakwazi ukutshala ukuthi awunayo ingadi noma awunayo indawo uyakwazi ukutshala ubhatata esakeni uyakwazi ukufaka inhlabathi esakeni lakho bese ubhoboza imbobo ngapha nangapha bese ufaka amakhasi kabhatata. Namhlanje ke sizokwenza lokho sizobafundisa futhi uyakwazi ukutshala izitshalo zakho amakhabishi akho uwatshale ezibhoqweni. Inkatha siyimelele kahle la idukuduku abantu abesilo abahambi beye emadolobheni ngoba msakazi uma ngabe uzothi abantu abadala bahambe beyoshintsha izinizini amabhenke edolobheni. 1 okokuqala imali abanayo. 2 abasenawo amadolo. Sithi ke uhulumeni akeze kubantu. Kanjalo noNdlunkulu wesizwe sakwaMkhwanazi ukushayela ihlombo kwenziwa ikhansela kule ndawo uqinisekisa ukuthi lisondeza izinsiza njengoba abantu bebephoqeleka ukuba bagibele baye edolobheni ukuze bakwazi ukuthola lolu sizo. Usuku namhlanje lube intokozo kakhulu kumina ngibona isizwe sakaMpukunyoni siphucuka. Ngidlulisela ukubonga ekhanseleni elingimemile lathi angize ngizobuka ubuhle obenzakalayo elibenzayo intuthuko lilesa bantwini besizwe sakaMpukunyoni. Ngiyabona abantu besizwe sakaMpukunyoni bashintshelwa amakhadi abayi kuhlupha ngamalayini edrobheni abantu asebebadala nabanye amagada amakhaya kube ubasondezele wabaseduzane. Lokho kungijabulise kakhulu ukubona bonke lobu buhle obenzeka esizweni sabakhwanazi. Inhlangano engenzi inzuzo iStand Out Foundation nayo ibiyingxenye yalomcimbi uzogqugquzela abesifazane kuba babike ngamacala okuhlukunyezwa kanjalo nangezindlela abangazenza ukuzithuthukisa. Ukuzohlomisa abantu besifazane ngolwazi ngamalungelo abo. Sine program esiranayo njengenhlangano ebizwa nge-Difficult Conversations la esikhulumisa khona izinto abantu abangakwazi ukuyikhuluma mabehleli bodwa emakhaya ezibukhuni ukuthi abazali bengayikhuluma nezingane zingayikhuluma nabazali. Abesifazane babonakale beluthakasele kakhulu losuku kwazise inyanga kaNcwaba inyanga yokubukaza imbokodo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Ake sithi shelele edolweni nebesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Ukugezwa kwabaseGoli eSilweni kwethulwe Olwezindlu EMUDEN kanti bahlinzekwe ngeinsiza eMtubatuba. Imeya kamasipala waseGreater Kokstad uLwanda Madikizela uthi basamile ekutheni ngamampunge imbiketho ekade ngumeya uBheka uMtolo wabhubhudla imali engaphezulu ka50 million rand okwakumele kwakhiwe ngayo indawo yezemidlalo kanye nezinye izinto zokungcebeleka ePaki. uMadikizela usho lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba kulandela isikhalazo sashicilelwe ikhansela leDA kulo masipala uBradin Mains ethi ke lo msebenzi waqala ngo2016 futhi kwakumele kuphele ngonyaka odlule. Sifisa ukubheka la ezinye zezinto ezithinta umasipala waseKokstad. Kwaba khona into la ebekade ivelile ebithinta igym eyakhiwa kusakhona uformer mayor ubaba uMtolo kuvela ukuthi ayigculisa indlela yakhe ngayo futhi yagcina ingaphelile. Kwenzekalani ngaleyo ndaba yo gym? No, ngicabanga ukuthi asikusho ukuthi amanga nje akuhlaza caka la ukuthi kunemali engango 55 million eyadliwa lapha osikwaziyo thina siwumasipala engicabanga ne Department of Arts and Culture Sport and Recreation can confirm ukuthi imali esesispendile for that project is not even more than 24 million rand because the allocation in terms of the MIG kwakuyimali engango 15 million to construct that gym pain sport ground. Now we have sat with our engineers, we have sat with our architects wale gym pain, and we have confirmed ukuthi konke kufanele kwenziwe sekwenziwe including ground which is a combo court ekwakufanele bibe up to a SAFA standard uphinde futhi kube ukwakhiwa kwe swimming pool ekhona. Now we are waiting for the contractor
ukuthi ithi handover the Jimpane Sport Complex esicabanga ukuthi abantu abamhlophe kuleya ndaba bengayifuni ingako bekwazi ukuthi Democratic Alliance ixoke ithi sidle imali engaba 55 million. It's a blue lie and we know ukuthi that is not the truth, but because abakholela ukubona intuthuko endaweni zabantu bakithi because abantu bakithi were previously disadvantaged. Now iDA icabanga ukuthi uma ngabe ibuka izinto eziswe emphakathini intuthuko into wrong and that hypocrisy we reject that one. Okay. Meya okunye engifisa sekubheka kunodaba kade lungene enkantolo belithinta indaba yokukhokhela kwama rates. Mawungasithatha usibuyisele emuva. Kwakade kwenzakaleni uze kuba kufika enkantolo. No lokho isingakubalula kubalaleli besifundazwe saKwaZulu-Natal ukuthi uyokhumbula ukuthi omasipala banama budget processes phinde kube khona lento esibiza ngokuthi i-evaluation role. Iyona esuke izokhomba ukuthi umasipala kufuneka iminyaka emihlanu abuya yobheka ukuthi izakhiwo ezikhona iKokstad yonke ingaba amaxabiso wazo ameka kubo. Now i-Chamber of Commerce iyathatha thina yasisenkantolo ngokuthi sinyusele amaxabiso we-financial year esuke ikhona ka-2018 and 2019. Then basisenkantolo sathola ukuthi kuthiwa asifaki affidavit ebonisa ukuthi iwapi ama remedial action esiwenzile ukulungisa lenkinga esibhekene nayo. But we disagree ne judgment enziwa uJudge uKhadebe because the judgment esinikwe uJudge Khadebe will seek to ensure ukuthi it affected the local government sector. It will set a wrong precedence komasipala ukuthi asinalify the financial years ka-2018 and 2019 and in the impact wrong kwisimo sezimali and our fiscal as the municipality. Now we took the matter for application for leave to appeal and uJudge Khadebe again ubuye wasichitha isicelo sethu sokuthi si-appeal. So akukho la singabe siwumasipala sithi sidle imali zama-red payers, but always we have differences ne-red payers because iloko icabanga ukuthi uhulumeni ophethwe abantu abamnyama awukwazi ukusebenza ngendlela efanele. Lenze eyibuka waphesheya kwezolwandle iqembu laseMgungundlovu elisinake indlamu landle umhlanganisi emkhakheni eyahlukene. Leli qembu elibizwa ngePride of Africa belihambela izwe laseTurkey lobamba iqhaza encintosweni waminyaka wonke okubungaza imigubho enhlobonhlobo yasemandulo ehlelo elilalizwe. Laba bahlomile ngeindondo ezahlukene baphinde bathola neyokuba ke yiqembu elidlale kahle kunawo wonke. Benza kanje ezweni laseTurkey iPride of Africa lapho efike yasitamzela khona imiklomelo imele izwe lakuleli. Amalunga leli qembu athi yithuba lingayisi vele leli. Kuyakhombisa ukuthi isiko lethu into enkulu kakhulu. Kuyinto enkulu kakhulu umuntu omnyama, kuba umuntu omnyama onke kuyinto enkulu kakhulu because bebaningi kakhulu amazwe bemaningi ewenza umsebenzi kodwa ukuthi mase kungena uZulu kubona ngathi hayi man khona abantu asebengenile ngoba enye into eyenzekayo uma ngabe sishaya phansi konyawo kuthunguthuli luze kuthina leyo nto leyasikhombisa siconnected kangakanani thina nomhlaba njengabantu abamnyama so kuyinto enkulu kakhulu kuthina kuyinto enkulu kakhulu nje esizohlezi siyibonga ngaso sonke isikhathi. Ukuqala nje kungivuselele kakhulu isithunzi sami ukuzibona ngibuya notho wabamhlophe ebengitshela ukuthi bane advantage. Kungivuselele isithunzi kwaqala kwakhanda kumina ukuzithemba ebengikade kungekho kodwa ukufika nje lapha yana phesheya ngifike ngithole something sibuye something nethemba njilo foundation. Ngithi kwenze umehluko omkhulu kumina and kwangikhombisa ukuthi kukhulu engisazokuthola futhi luseludu uhambe ngisazolihamba and ngisazothola okuningi futhi kakhulu ohambweni engizolithola ungivezele nje lokho. Umbhidi waleli qembu uthi umdlalo wabo ufaka imigidi yezizwe ezihlukene zakulelizwe. Sihamba sivashele zona silesivashele sazi ukuthi uqondeni kubona lokhuzana ukucelebrate embrace culture le yakhona sithathe sihlanganise konke ke lama pieces ngendlela abasuke bekhuluma ngayo indlela abamuva ngayo sisebenzisa zonke lezo zinto lezo sikwazi ukuhlanganisa ama pieces so ama pieces wona lawo ma choreograph lawo sikwazi ukuthi wahlanganise sikwazi ukurepresenta la South Africa as a whole. Owethemba njilo foundation uthi kade baliqala lolu hlelo lapha besikhona eTurkey besinama countries awu100 okuyona wona ade efikile lapha eTurkey kule festival and bekwi 24th festival bayenza minyaka yonke and sithemba nje lo foundation iprogram nje siqale 2012
sinama countries amaningi siwahambile afana no Spain, Italy, Portugal, German. And lasamba khona siba nenhlanhla ngoba ke i-aim yethu kulwa nabantu abasha njengoba sithatha abantwana aba between 18 and 35 sikwazi ukubasiza baphume kuwo wonke lokonakala nokukhohlakala lokho kukhona and nama drugs. Nanka amazwibelo omdlalo waleli qembu enginishiya nawo ezindabeni za 1KZNTV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Ake sithi ishelele itolo nina besilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabuyele zona indaba ze1KZNTV nazi indaba kwizona esithi ngezihamba phambili. Ukugezwa kwabasegoli esilweni kwethulwe Olwezindlu EMUDEN kanti bahlinzekwe ngeinsiza eMtubatuba. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.81 cents kuyidola laseMelika libe ngu-23.98 cents kupondo waseBrithani libe ngu-20.75 cents ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,918.75 cents ounce uthi intengo yoil ongahluziwe yona ibe ngu-$86.40 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Emva kokwethula njengokapteni esikwatini samabhokobhoko sabadlali abangama-33 abazoyolwela kokuvekela isicoco sendebe yomhlaba eFrance yamabhokobhoko uSiya Kolisi uphumele obala ngokuphila ngokwesaba. Emva kokwethula kwesikwatini sika-Ajax Nineba uKolisi uveze ukuthi ube novalo ngendawo yakhe ngenxa yokulimala. Lo mdlalo usho lokhu nje ingoba ubuye kulimaleni edolweni ahlinze kulona ezinyangeni nje icela kwezine ezedlule emidlalweni wakhe wokugcina we-United Rugby Championship. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina benkomane ekhaya emthonjaneni zizo zonke zayizukulila siyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo sithi khulu.